Yo, what's good, fam? It's your boy Rosie Beats at Instagram and on Twitter. Yeah. Okay, ngeke ngisasazise ngena ngendlovu yangena ngeke lili zalima kabi zayiche zaselima ngize ngecengwane bathi ziyakhala nithi umakeba wenzeni ngikusha ngawo ngimphindisele kulodo ushushushubile umfana udubile uyabona kudlalile uyala kasiwa imumrepo faka amabhande khanda ngiyahlangisa ubhande ngiyashisa fihla ibhande fihla bhande fana lento mina ikhaseni nanayibangela umdaka yanixaka lento ngayincele bedeni nanayihlona ke manje yanixaka phezu kobhithi nje angithetheleni naphezu kogodo ngiyanqumela bona amagwala ebaleni ngifuna amafisha evile ebaleni beloku abani nje ukudliwa njani ngathi umahosha lothenga njani kanti bafana nonkhonangani ngoba ngengomani bancane impela ngithi nizovela niyashona impela phansi le flow niyagwila impela ngisho ngabuza imithembi yokutshela ngahlaba ngisamile wamama bhoze umkhonto washaka kunqonywa abafana beshiwe bekhalawo lakwalami emandlela uqala iphansi ngishaya kwasane ngebiza amabheza kubaleka kwasane kusuka amaphepha lo mlilo uyashisa nje upelepeni